Asikubingelele sikwamukele sisakhona la. Naye ngi TikTok influencer kodwa ngizobe ngikhuluma nobani mfowethu. Angibingelele ngane wethu okhulumayo uSiphiwe Shamase uNdongo mawena unzima unkwali yenkosi lapha kwaNongoma ekhaya. Yebo. Mfowethu usuka kwaNongoma Kunjalo bhuti emakhaya. emakhaya. Ithini lento uTikTok inetwork ama challenges kodwa manje uthi futhi ukhampani liqembu elikhulu emkhonto sizophatha ithini lento kuwena usuka le kwaNongoma abantu abaningi amaqembu abaningi ahlukahlukene ngeke ngizona lule futhi nakhona ke awukhethi ukuthi wena mhlambe ungesabi noma mhlambe kukhona nokusatshiswa kukhona ngokuthi wena usuyiqembu lomkhonto sizophatha. Mne wethu imnandi leyo ndaba uyalazi udaba ngumshayi wenja kuvela umnininja ngibhaxabule konke. Ayikho into engiyisabayo webhuti ngoba umkhulu wathe ngathi ngikhula mina umkhulu wami wathi kimi iqembu alibonayo lizolwela umuntu omnyama bekuyinkathi. Kodwa inkathi ihlulekile mne wethu. Angikwazi ukuthi umkhulu engishiye kulesimo engikuso. Ngiqhubeke nenkatha ngoba ihlulekile inkatha. Uma ungabuka uMaspala wakwaNongoma alikho isango. Uma behluleka ukulungisa isango la ungena khona obaba bayosebenza noma bayosebenza ngithumela ingane yami lapho uthi ayohlala khona mfowethu kukaningi besisabisa kukaningi besisabisa bekhuluma yonke into iqembu lobaba nikwazi ukulimaza iqembu kanjena bafowethu alikho iqembu elizolwela umuntu omnyama ngumkhonto wesizwe kuphela futhi anginandaba uthi ubani uthini nobani uthini iqembu eliyokhulula umuntu omnyama lilodwa umkhonto wesizwe okay angingakhethi nginqamalala. Kodwa umuntu okhulumela umuntu omnyama uyedwa kubaba uJacob Zuma ngoba sekulokho wangena ngisho kuANC wayelokho ekhuluma ethi umhlaba ubuye bheke kubantu kodwa kunabanye abavalayo ukuthi umhlaba ungabuyi kubantu. Siyafisa ke manje ukuthi iMK ukufika kwayo ayizolungisa yonke into izoqoqa mne wethu ngisho lapha ngakithi kwaNongoma edrobheni alikho irobot sekulokho ngakhulu irobot inkomo. Hawu mfowethu uthini kumina irobot kwaNongoma inkomo. Mina ngikaze ngiye kwaNongoma ngifuqa ngithi mina ngikaze wena uthini kunemozi kwaNongoma khoma robot alikho irobot mne wethu ngisaphinda kwaNongoma alikho irobot edolobheni irobot inkomo irobot kwaNongoma inkomo kumanje amanzi awekho uma uye toilet edrobheni uphatha ibhakede kusekhaya lapho noma kusedrobheni so bafowethu lilodwa iqembu elizolungisa iCountry umkhonto wesizwe kusasa sila eMabhida bafowethu Philip Mabhida niyalwazi udaba ngumshayi wenja kuvela umnininja abhaqabule konke imake emshayi wenja kuvela umnikazi wayo inhlelo zakwaNongoma zithini abantu bakaNongoma sabalindela nokubabona bekhona la Moses Mabhida kusasa bezocelebrate neqembu lomkhonto sizophatha ngaphandle kwakho bakhona mhlawumbe wena organize ukuthi bayeza noma mhlambe uMK ngale side la kwaNongoma ikhona nehlelile ukuthi yabaletha ngamabhasi nowethu uyazi ubuza umbuzo omnandi omuhle futhi nayi insizwa isuka ekhaya lensizwa kumanje isuka kwaNongoma lefaka nje ikepisi elihlaza isuka kwaNongoma idrive ekseni ifikile manje seMabhida ngiyakwethembisa uNongoma namaphethelo ehlala Nkosi bakhona abasendleleni bafowethu kusasa okusayo sobe sinabo la eMabhida. Okay njengoba umuntu engimbona ngazi ukuthi ke uyakwazi ukuphela ukukhuluma kunenkulumo ekhulunywa lapha ke insizwa yakwaMalema ukuthi uJulius umnomzane lapha umengameli angithi umongameli weqembu le EFF umnomzane Julius Malema wathi uJacob Zuma akabamele abantu abamnyama wakwazi ukuthi ababulalise lapha ke eMarikana uzokhumbula la kwafa khona abantu abangaphezulu abaningi kakhulu. So ithini into ukuzwa imikhulumo enjalo zikhuluma umholi weqembu elikhulu kangaka ekuyiqembu incansi lesi4 ngobukhulu eningizimu Afrika umnomzana Julius Malema. Webhuti eqinisweni asibeke lento ngamampunga akhulunywa kuleyo mfolo wena ngulo baba angibazi ngizothi umongameli we-economic freedom fraternity ngoba njengamanje baku NPA so asike sithi owayemongameli. No ngamampunge ngizoqhubeka futhi ngithi loya ubaba ukhuluma ipropaganda ukhuluma into ayithandayo yena kodwa lalela mne wethu abantu baseMarikana kube bebengathandi ushintsho bebengeke umkhonto wesizwe bawuvotele bashintshe sibe nayo lokhu njalo lapha eMarikana thina laba esigijima eMarikana sivoti sishintsha lokhu njalo waseMarikana sishintsha iqembu laseMarikana sibakhiphile oshile eMarikana uma umnqamalala kuyena owakhipha imandate ukuthi akubulawa abantu kungani abantu baseMarikana bavotela umkhonto wesizwe ngoba abantu
basemarikana bayalazi iqiniso. Iqiniso bayalazi, uNxamalala akaze asayine lutho. Thina sisebenza nge-evidence. Sifisa umuntu okhuluma leyo nto leyo aveze i-proof yokuthi nawo umsholozi wayenza le. Umuntu abulala abantu emarikana, it's very clear, bekuRamaphosa. Angishongo mina, kusho wena. Awushongo wena, kusho mina. Umshayi wenja kuvela umnininja. Ngibhaqabula phezu kaRamaphosa. Nguyena obekade khona ngaleso sikhathi kulezi ndawo zasemarikana. Elwela amamayini abelungu. Yeah, uthi wena emarikana kuphethe MK njengamanje. Bayalwazi Laba abahlali basemayini lapha bonke khona umkhonto wesizwe. Umulife nguyena ophethe emarikana. Yithina esimfakile la. eMarikana ngigijima nomfana kaNkomgodole sibatshela abantu sithi shila wena Slay Queen ngeke ulunge ukhona umkhonto wesizwe samfaka umulife namhlanje nguyena ophethe eMarikana uyalwazi udaba. Okay, siyabonga kakhulu mfowethu, siyabonga kakhulu ngethuba, siyabonga kakhulu ngesikhathi sakhe cha. Siyabonga mnewethu, elokugcina ngithi mina ebantwini baseThekwini bafowethu asiphumeni ngobuningi. Usebizile uNxamalala, usubizile umkhonto wesizwe. Ngisho namakhosi wonke understanda isimo sabantu abamnyama. Bafowethu kunomhlaba, umhlaba ukho ebantwini. Abantu bahleli njalo uyabona nje isikhathi semvula manje. Abantu bayakhala, bahlelele evalweni. Ngoba manje isikhathi semvula abantu abazi kuzokwenzakalani. Abantu abaningi bayazi ukuthi kuma isikhathi sezulu kuba nalezo nkinga ezibakhona kwaZulu-Natal azilungiseki. Abaningi abanawo amanzi, abanawo ugesi, kodwa kusasa #FeelLoveMabhida danko. Siyabonga kakhulu. Sakhona ke la eMoses Mabhida Stadium besakhuluma nama TikTokers ke sithola umuzwa wawo ukuthi ke wona azizwa kanjani ke kutheneni ke abe ingxenye yayo ke indaba enkulu ke yakhona ke yakusasa la eMoses Mabhida Stadium. Gciniza lapho subscribe button kube mnandi. Semabhida nelwazi udaba. Umshayi wenja kuvela umnininja baqabule konke. Umkhonto ujijele eThekwini ziyakhala ke manje. Nongamthandi wezomthanda uNxamalala akekho umuntu ozokwazi ukulungisa ikhaya bafowethu. Asinanda ukuthi uNxamalala bathi umdala umncane kodwa kusalayo jikijela mkhonto kusasa bafowethu siyalincenga. Wozani eMabhida sizolungisa isimo sase-KZN. Ya sabashaya. Sebevale namatreni. Ngeke balunge. Bayathanda bathanda. Kuzobe kugcwele la. Bazi bathi phuthu. Ramaphosa aleka mfana bonakele. Hayi bonakele. Mntolo. Uze la kusasa Mntolo. Uze la kusasa noDuma. Sikhathi umzini.